Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashele sisi wami uzosichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Elami-ke igama nguStufuza Dlangamandla. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawona? Yebo sawona sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami. Ngicela igama nesibongo nendawo obuya kuyona ngokuhlala. Mina igama lami ngiwulungile Ngcobo. Ngokuzalwa ngizalelwe eXhopo ngakhulela eHighflat. Ngaqeda nje amabanga aphasi naphezulu. And then nga-relocate ngeza eClermont. Okay. La ngihlala khona manje since ngikwi-high institution. Oh, okay. So benjani impilo yakho ukhula? Well, beyi-right impilo yami ade ngikhula cause bade ngikhula nginoma nginobaba nosisi wami nobhuti wami. Yashintsha the time ubaba eshona, it was 2016. Ila khona kwaqala khona ukuthi izinto zishintshe like indlela ebekade siphila ngayo. Bengasafana sekuqaleni cause bese ngasekho umuntu ade sebenza ekhaya. Oh. Okay. Nobhuti wami wayengakasebenzi ngaleso sikhathi noma engakusebenzi, so izinto zathanda ukuba nzima. Yeah. Oh, okay. So kuze kube imanje nikhulile niyingane zamama then nasinabona ukuthi nisebenza kuphi ukuzama ukubheka ekhaya. Cela uphindele ngalokho. Ngithi kuze kube manje nikhulile niyingane zamama. Yebo. And then nasenaphuma nani nayo usebenza ukubhekelela ekhaya. Yebo kunjalo. Oh, okay. So cela uvele ukhwele phezulu kwesisigameko ungitshela ukuthi bagila ngani, kwenzakalani, ungilandise nje story la sisuka khona size sifike esigamekweni. Okay, so mina benginomngani. Ngiyaxolisa ukungalisho igama lakhe but benginomngani from primary. Saqala ngokuzwana nje cause kwawumuntu wangasekhaya. Sazwana saya kwi-high school futhi eyodwa. Sazwana until sasababangani. And then behlala ngasekhaya, then emveni kwalapho sa-relocate soba u-2. Saya eClermont. Behlala futhi kwiLokhuzana kwilokisha elilodwa. Okay. Ubehlala nje kwenye section nami ngihlala kwenye section. And then ke kwaseke kwabafika lento yama-application cause sasiqedile esikoleni soba u-2. Yes. Mafika lento yama-application wangi-applyela. Ngangenayo leyo nto cause vele ngasengitshela ukuthi ngithathiwe like eUNISA. Okay. Ngi-applyela eThekwini College. Nangenhlanhla ngathathwa. Ubengigqugquzela bandla shem. Bengeseke ubeyiyo yonke into kumina. Yes. Okay. Ayike sahamba ke saya esikoleni safinalize i-registration, sabuya sathatha safunda. Okay, all right. Okay. So it was last year yenzeka lento le. Kwathi uqhubeka ke ngokuthi siyafunda. Ngambona ngangazi ukuthi kwenzakalani ngayo noma u-overprotective noma unomona phakathi. Okay. Kwakhona la mina naye cause sasama roommate. Nomunye o-roommate but wayefunda kwenye campus. So lo roommate wayengithanda right nje like uma ngabe hambile kodukile eshena something mhlawumbe yokudla or asikhiphe kuqala siyodla out before yabo ehamba. Okay. So manje uNonhle yena wayengakuboni kanjalo lokho ukuthi kuyinto enhle kuyena. Waqala wangathuba nomono ukuthi mina engathi lo seceleni ungithanda kakhulu kunaye. Okay, hayi kwanganake kake. Hayi kwase kwathi ngenye ide ngimenza nje ikhanda nje. Wabe sengitshela wathi yena akasoze wamxolela umuntu omenza into embi empilweni yakhe noma ngabe sekuthiwa ubani. Ngathi mina ngisho umuntu wakini wathi yena ngisho ngabe kuthiwa umuntu wakini. Kwakusuke lapha azafike kulezo yonkulumo loyo. Sasixoxela nje general izinto nje zamantombazana. Hayi ngathi mina okay ayikho inkinga. Hayi ke kwadlula lapho kanjalo ke kwathi nje kusaqhubeka unyaka wa last year ngantshotshelwa ifoni ke emakethe. Ngaba nalezo inkinga ke zongabi nayo ifoni. Ngithwele kanzima manje ngiyacabanga izinto zama-emails NSFAS yonke lonto leyo. Okay. Hayi wangizama u-ande ngefoni wanginikeza yona ngaqhubeka kanjalo. Hayi kwaze kwabi this year. This year January saqhubeka futhi safunda futhi sobabili yonke into right. Kwaba khona ilanga la khona mina naye uNonhle singaboni kahle ngasole ngenxa yama assignment.
So kushuthi mangabe engekho financially stable ngaleso sikhathi mina ngiyaye ngilekelele yena. Kushuthi manje mina ngalekelela yena ngaleso sikhathi leso until azabe right. So kwaba nje naloko hixizisana kwama assignment ngoba manje wayethi mina ungawabhala ama assignment nani okay ngasiklerisha leso story okay ngadlulisa lokho okay kwathulakala kanjalo and then ngaqhubeka saqhubeka sazwana ke lokho kugcina engabona khona ukuthi ngeke angeke ngikwazi ukucope kuloko angenza kona ila khona ngingenayo iuniform because ngithi ihospitality ngingenayo iuniform ebese yena wazama ukuthi ayithenge yena mina ngathenga i-toolbox okay kuyithengeni ukuthi shusta sibolibele sibolekana ayike emveni kwalapho kwafika isikhathi la khona mina emile ngo-embroider khona ilokhuzana i-jacket yami kwakweyami i-jacket wase waduba-ke yena ukuthi ena why ngithatha i-jacket ngoyi-embroider ngibhala igama lami ekubeni siyisebenzisa sobabili saxabanela-ke lokho yabo ngathola-ke mina ngathi mina okay ngaya ku-roommate ngathi mina mhlawumbe imina i-jacket niyisebenzisa noba u-2 but eyabani eyami i-jacket iyo-embroider yimina okay ngathola-ke ngathi mina mhlawumbe imina ko-wrong ngempela-ke mekuwukuthi udinelwa lokho okay sadlulisa-ke lapho saqhubeka nempilo cause ube umuntu othi yena mangabe enzeke mengabe ena sixabene ufuna ukuthi iphutha libe ngakumina then ekuhambeni kwesikhathi ikhane eqala ke xolisa ukuthi yazi ngabheda lana ngiyaxolisa ukuthi kwenzeka kanje ngeke ngize ngiphinde ngathi mina okay it's fine ngalomzuzu nginefone enjani ecofelwa eshajini okay manginefone ecofelwa eshajini ebese ethina umuntu wakhe unayo iphone eright umuntu wakhe ke yini athi unayo iphone eright uzongiboleka yona ngathi mina okay anginankinga so uma enginikeza leyo phone leyo icrackile ingathasheki nje okay then kwalapho mina ngayilungisa ke I think ngaspend 500 rand ngilungisa leyo phone emveni kwalapho ngaqhubeka ngayiphatha kahle mhlambe engayiphatha inyanga eyodwa ngezwe ngayesengi-WhatsApp ke sithi uthe umuntu wami ucela ifone usulungisile sengiyilungisile mina ifone ngangimtshele ngathi mina mase ngene-NSFAS ngizobe sengibuyisela ifone yakho ngase sengizitshela ukuthi ngizomfakela i-screen protector ngimfakele ne-pouch ukuze ngikhombise ukubonga okay ingakapheli inyanga wayifuna-ke ngathi umuntu wakho ucela ifone ngathi mina kanjani kwamanje inyanga kapheli and phela yimina engilungisile le phone othena akazi yena kodwa umuntu wakhe ecela ifone ngathi ngabekezela ngatshela ukuthi hayi mhlawumbe into edlulayo okay nangampela waqhubeka kwathi hayi umuntu wakho uthe ecela ifone ngathi mina okay manje o-roommate bethi ena ngiyiphahlaze noma ngishaye kancane ukuze yabo manje ngithi mina no hayi mina ngikhonza uNkulunkulu yabo ozongiphendulelayo okay emveni kwalapho ngamnikeza ifoni ngahamba ngamnikeza ifoni ngafika kuyena ngikhala ngamnikeza ifoni ngathi mfethu nayo ifoni yakho ayikho inkinga because vele ngangine-memory card izinto zami ngayibuyisela zonke efonini kwi-memory card ayike waxolisa-ke kanjalo ngathi mina okay ayikho inkinga ngiyaxolela kodwa angeke ngize ngiyikhohle into eyenzini mina and ngisadinga isikhathi sokuthi ngihile wathina ayikho inkinga ake saqhubeka nempilo ngathandaza kokuthi uNkulunkulu angiphendulela-ke wavela wangena u-NSFAS ngayithola-ke ifoni-ke ngayithenga-ke so kwathi kusanjalo futhi ngathandaza ngathi Nkosi ukuthi yabo ngifunda ukuphila ngaphandle kwakhe engekho wena ngoba manje ngiyabona ukuthi ngisuke kude naye akusho lutho kumina lokho ngoba manje ngiyabona uyangilimaza ngokomoya eyibo le nto leyo ake emveni walapho ngathandaza uNkulunkulu nangampela wavele wayeka isikole-ke yena and angazi ukuthi wasiyeke kanjani isikole phakathi kwawo nolonyaka lo ake ngaqhubeka-ke mina ngempilo ngangasho lutho futhi ngayithulela kanjalo wangi-WhatsApp
kule nyanga edlule ukuthi uyaxolisa ngento ayenzile. Uyabona ukuthi manje uthi amaphasi futhi uyaxolisa ngento ayenzile. Ufike enza into wrong abuye azoxolisa, enza into wrong abuye ufike enza into wrong angiblame athi mina inkinga ekugcineni kosuku futhi aphinde azoxolisa eselibona iphutha lakhe. Hayi ke ngamxolela ke mina ngathi okay ayikho inkinga kwavele angisekho eduze okay vele asafundi nami so ayikho into engayenza. So mina nje engakusho ukuthi ukukhetha umngani akusho ukuthi kumele uzumkhetha umngani ngoba ekwenzela izinto ezinhle noma mhlambe ngathini ekukhipha out ekhombisa inhliziyo enhle. Mina I always advise umuntu ukuthi umngani umphiwa uNkulunkulu. Ngingasho njalo ukuthi umngani umphiwa uNkulunkulu ngoba kefana uzothi umngani wakho lo kanti cha akena umngani wakho obukade uzitshela ukuthi uyena. So kwaba kanjalo ke into yami relationship yami yaphela kanjalo ke mina naye. Usakukhulume naye manje mhlawumbe unifonelani noma niwhatsappani noma nje nisaxhumana ngendlela thizeni? Yena uyakhuluma nami but mina yena uyakhuluma nami mina nginankinga futhi naye angimzondi ukuthi ngenxa yokuthi mina naye asibonisananga kahle empilweni ngcono mina ngiqhilalenise kunaye kodwa yena ngimzondi futhi uyakhuluma nami. Yebo. So ungathini kubantu abasathembele kakhulu kubangani? Mina ngasho ngisho ukuthi umngani umngani umlethelwe uNkulunkulu bakwethu. Umngani nje umlethelwe uNkulunkulu ngoba umngani ungayitshela ukuthi umngani oright ngoba ukwenzela izinto eziright uyakusupporta kanti sometimes uyakubackstep kwesinye isikhathi. So umngani umlethelwe uNkulunkulu futhi uku-appreciate ukuthi ube nomngani oba nawe ebunzibeni nasebuhleni. Iyo into engayisho leyo. Alright, so kulabangani engathi baphilisana ngokuncikiselana ngaso sonke isikhathi kubona ungathini ke? Ebanganini abaphiliselana because lento ngathi bayenza amabomu. Ngingasho njalo ngoba ukuthi bayenza ngamabomu kuukuthi nje umuntu masosolibele uqhubeka uthola ngaye ulibele uthola ngayo wena zifundisa ukuphila ngaphandle kwakhe ukuze ukwazi ukuthi uyazi nje into yakho kumele ufunde ukuphila ngaphandle kwakhe. Yebo. So waphola ke kodwa ke kade ekuzula umngani udlule ezintweni eziningi ezimbi ngenxa yakhe usuwadlula kodwa. Sengadlula ngisho njalo ngoba nje ngikhumbula kahle ngenye iday exoxela umngani sasibathathu cause sabangani exoxela omunye umngani wami ukuthi mina ngikhulelwe ngibe ngakhulelwe. Ngayibuza ukuthi uyisho kanjani le nto leyo wabese shuthi hayi ubedlala befuna ukutesta lo munye umngani wethu ukuthi unjani. Lo munye umngani wethu vele ukhulelwe nokangempela yabo. No wayengakakhulelwe wayefuna ukukhulelwa. Wayefuna yena. Wayesefuna ukuba nengane. Okay. Lo enginaye ekade nginaye umngani ubesenengane. Kushuthi ngamanye amazwi ufuna ukuthi lo mngani lo ofuna ingane njengoba engayitholi. Ufuna ukuthi abaseleke ukuthi akanayo ingane mina manje sengikhulelwe uyayibona leyo nto leyo. So wayefuna lezo zinto anganoma efuna nganoma efuna usixabanisa yini. So kodwa khona kulapho ke ngadlula ngaxola ngoba ngakwazi ukuthi ngithole omunye umngani noma ngingafuni ukuthi umngani ngimthembe like 100% but ke so far ngakwazi ukuthi ngidlule ngixokole. Sibonga kakhulu mama ukuthi usivakashela kuhlelo lethu. Into sizele nayo namhlanje yafundisa kakhulu ngabangani. So nje siyabonga kakhulu ukuthi uzile wazoxoxisana nathi. Thank you so much. Yebo ngiyabonga kakhulu. Mbukela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.